#Kwasuka ukushisa. Ngithi anginibingelele nonke abathandi bomculo. Umbingelelayo ujeze khulu ngokubiza kwalo. Indlu emnyama kwezakubo kwaMseleku. Bathi imnyama indlu kodwa igcwele iy'ndondo. Undondo ziyamzungeza, ziyamlandela, ishawulayini ibheke khona endlunkulu. Usikhethe esincane 1 cm, umkhangiso wezinto ezimnandi khona bezoyibona beyihalele beyithenga. Bafowethu, ungandi kakhulu ngenkulumo. Ngifuna ukuxolisa ukuthi izolo angikwazanga ukubonga, bengingekho, bengalalela usithe ngengoma, kodwa sizwile ukuthi ezebhova kade umuntu ekhathele ebukhulweni zidle umhlanganiso, zivotelwa yinina ku Twitter. Sifuna ukudlulisa ke kutheni siyabonga singabafana bakaMgqumeni, lokho enisenzele khona kukhulu kakhulu. Niyazi-ke bathandi bomculo, sihlala sinihlonipha, sinitshela futhi ukuthi ngaba sikho la sikhona ukuba nikho nina. Engingakusho nje ngathi siyabonga kakhulu. Oh, angiphila kanzima, angiphila kanzima, sengiphila kanzima, Mthobisa ungisize, angiphila kanzima, sengiphila kanzima, sengiphila kanzima, angisize Sandile, angiphila kanzima, sengiphila kanzima. Oh, angiphila kanzima, angiphila kanzima, sengiphila kanzima, Mthobisa ungisize, angiphila kanzima, sengiphila kanzima, sengiphila kanzima, angisize Sandile, angiphila kanzima, sengiphila kanzima. Oh, angiphila kanzima, angiphila kanzima, sengiphila kanzima, Mthobisa ungisize, angiphila kanzima, sengiphila kanzima, sengiphila kanzima, angisize Sandile, angiphila kanzima, sengiphila kanzima.